Foreigners, you deserve better life, better future in your countries. Nivotela kanjani abantu baniqeda lapho kubavotela nibashiyeni babalekele. Maniqeda lapho niba namandla yokuyolwa impizweni kwamanye amazwe. Nikhona uthatha ifoni, uthatha icamera nishude nikhuluma udodi ngabantu abaniphuthile. Abantu abanishelthile. We sheltered you. Ugovernment uyahluleka ukunishelter. Ni shelterwa yithi. Sinakekele, we take care of you. We do everything for you. Sinamkele. But you can't fight your government. You're gonna fight us. Why not ama South African kahle kahle? Fana nginikhuza ama South African ukuthi into sasi sayifuni. Senihambe kufikela lapha senisicikile. Le energy ninayo thatha ama phone nishude nithona nama South African. Ake nithathe nama phone. Angithi nibalekile nisemazweni nokwabanye amazwe. Nibalekela ama politician. Uzokuthola kuphi? Uzokuthola phi ngoba uyathatha uyabatshela ukuthi into sona semazweni wethu kuso. Angeke amazwe amaningi angaka unfair guys, angeke. Almost 58 countries in South Africa abantu bakhona bebephuwa bonke abahlupheka bagijima kwamanye amazwe. Thina South Africans khona ukuzimela, siyavota siphinde simtshele umuntu ukuthi lento asifunda, that's bullshit. We stand up for ourselves. And nama politician ayekele ukuthi hey basiphutha kwamazwe angaphandle, hey basiphutha amazwe angaphandle. They were also cowards. Ngeke ukuthi kuliwe ezweni lakho wena ubaleke uye kwelinye ilizwe. Ubuye impisa iphelile usitshela ukuthi wena bawuphuthiwe ko Tanzania kwabani. So fanele sithengiswe ngabantu labo manje ukuthi naniphuthiwe. Kwakuphuthwe 2-3 South African only politician. Not sonke thina. Ni aware ukuthi na South Africa noma kungaba nzima sesihlaselwa yini la kunala sobalekela khona. You are aware ukuthi akunala sizo yakhona thina. You are stuck here in South Africa. Even it can be difficult na asigcwala ngamazwe thina eMzansi. Thina eMzansi siya ngokuyosebenza, siya ngokuyofunda. Emazweni angaphandle siya ngokuyofunda. Siya ngokuyosebenza, siya ngokuyovula ama business. That's it. Nizile la South Africa sanamkela sanifaka endlini zethu. Nafika navula itolo sathenga, nafika nathengisa ama veg nathunga icathulo sanisupporta. Ni support yithi. Some of you they've got cars, they've got houses, they've got niropa ama South African because of South African nashada bosisi bethu. Maniqeda kubashada nabatshela ukuthi they are useless. They are cheap. Angithi bana bazitshela ukuthi bathola amasoka. Bathola amadoda, bathola abafazi kanti niyabathuka ngapha nidlala ngabo. Nibasebenzisela for citizenship. Nisiyuzile. And so we have to raise our voice. South African voice must be heard. Ne government mayekela ukwamela ama foreigner, ama political party mayekela ukumela ama foreigner because one day le ama foreigner lawo azosiqosha. We're going to be nothing in this country. They are going to chase us out. Sizohlala egangeni ezweni lethu bona bakhupha izindlu zethu. Izofika lapho. Umntana mamthanda ummele egangeni kamakhelwane uyakudisappoint ugcina kubulele ngakusasa. Naba ngithi babamela. Abalanda bana abanikazi becountry. Laba babamelayo baba disappoint one day. Bayongena bangena nako santini la kuhlala khona ama politician bamoshe babakhiphe ezindlini. So besihlala nama politician eqadini egangeni sikhishwa ama foreigners. Manje ngafundi foreigner fundani foreigner ngomlungu. Umlungu wafika la South Africa la wathola awukhokho bethu. Bamamukela umlungu wayenzana umlungu. They chase our forefathers in their country. They take everything for our forefathers. Even today they rule the South Africa. Ngoba bamukela ngezandla ezimhlophe ama forefathers wethu. Sibamukele. Babamukele namhlanje bakuphi? Kunzima manje thina sinalutho bona they've got everything. Siyigcila zabo thina because ngespirit of ubuntu sokwamukela abantu bokufika. Masingafundanga kokhokho bethu. Nani sinamukele sihleli nani almost 33 years. And ukuthi sicale siyenzele kube nama operation Dudula nabo Marshall March Peter South African First is because of you. It's because of izenzo zeni nabanye izingekho right. Sen comfortable ezweni lethu manje. Senibona kahle fanele nisibulale nisinqoma amakhanda nisipheke nivule ilaha nithengisa umuntu. Into fanele sithule thina sihlala nabantu abanjalo because okwamanje asinazi ukuthi emazweni nisuka nenzeni le some of you akunakuthi kunzima emazweni nenza ama crime le nabaleka nezala eMzansi. Niyenza ama crime serious crimes then nisifihlile la. South Africa is not a hideout for criminals. It's a country for South African. South Africa belongs to South African. Ukuthi umuntu omnyama la nomuntu omnyama kulwa wonke amazwe even nabelungu labahlala khona bayalwa amandiya bayalwa baluswa ama foreigner. Ama foreigner nje wonke amazwe ayinkinga.
nathi South Africa yonke masingaphuma mhlambe saya kwamanye amazwe safika safuna ukubusa still kusazoliwa akekho umuntu ozovuma ukucontrol ezweni lakhe akekho thina lezwe leli siyalwela lalo labo abomkhulu bethu namanje sizolwela you gonna fight for this country. That's why South Africa isasimeme ngoba sina South Africans siyabambana silwisane ngoba niyasiprovoke anginaziprovoke. If you never provoke South African musinganandaba nani nifikile singazi into zeni nifika nama saloon then sinisupportile kula ma saloon then nasifundisa nathi we own saloons sifunda into eziningi ngini eziningi ukuthi usokufika wa change ukuze abanye singabazi ababuya kwamanye amazwe nokudelela kwabo njebakhala ngama Nigeria amazwe wonke. Hayi ake nisiphanthini kahle manifika kwamanye amazwe nikele ukudelela bese nizokhala ngokuthi black against black umuntu omnyama ulisa umuntu oblack nomlungu ezweni lakhe uyamlisa umlungu. India liyalwisa umlungu, iChina liyamlwisa, iPakistan njengoba beze ngapha nabo nani nilwa nodwa lemazweni wenu maka nifuna ukuthi la South Africa nibe comfortable. Go and make peace in your country. Hamba nemazweni wenu nifike nenze peace. You deserve better in your countries, you deserve freedom in your countries, not in South Africa. Man kontatha ifone la South Africa nikhuluma shit ngama South African unsheltile unputhile ama South African. Why can't you talk shit about your government? Ukuthi ngicela vote nogcwala amazwe wonke lapha nihlukunyezwe nithi niyahlukunyezwa ngithi nihlukunyezwa amanye amazwe. Fight your government. That energy you have, fight your government with that energy. Ledatha lelo nalo lama wafine bhatala ngawo ukuthi nishude nithuka ama South African. Shudani nikude nelizwe nini. Batsheleni ukuthi hey kuso. Ngiyamangala futhi mabazonilwelani la eSouth Africa. Bahlule kuni protector nile emazweni. They fail to protect you. Ama South African masawa manje they stand up for you. They said come back home. Hi bo guys, mani ngancane. Angizwisisi guys, I don't understand. Ukuthi labantu bokufika bonke bashiye amazwe beza ngapha eMzansi. Bandlula amazwe wonke beze eMzansi. Bashiya abantu abababekile ekhundleni ba comfortable. Badle zambane lika Pondo. Babashiya nengane zabo ba comfortable beza lapha eMzansi. Sabamukela thina ama South African because ugovernment vele wayenza imithwalo yethu uthi mabeze ngapha aba document mara yana akafunda imithwalo akusumthwalo they are bad it yithi aba shelter yithi ababona ukuthi bahlala phi bayenzani ugovernment akanandaba and angeke abathatha bese kuma suburbs wabo angeke uma kabaletha ba integrate la kithi emalokishini ukuthi siphile nabo siphilile nabo manje ang understand ukuthi bakufanele babafika la balwe izimpi nama country wabo balwe izimpi angathi ku street ama country wabo ukuthi makukhuluma ngepolitiki uyanqunywa uyenzani they are far from them. They can take the phone and record about them, talk anything about umhlaba wonke ukuthi babaphethe kanjani. Even today asazi ukuthi kwenzakalani emazweni wabo bayikhiphe secret because basaba ukukhuluma, but laba phutho khona eMzansi abasabi ukukhuluma. Makufane bathi enough is enough kula mazwe wabo bazothi enough is enough in South Africa. How can they say enough is enough in South Africa? Bahluleke ukuthi enough is enough emazweni wabo ebantwana abaphuthile. Labantu babuye bazovula amashop ukuthenga abani South Africans. Siba supportile labantu laba kakhulu. Nalama Pakistan ama-dollar zakhona azifika ngazahlala emoyeni, zifika zahlala emalokishini emajaridini wethu. Today some of landlords baseyinkingeni ukuthi bazoboshwa ukuthi baqashise abantu bokufika ni awe kodwa abangani appreciate bazothaba indawo. Ngitshele nje masenya let's say ngiya eMalawi or eUganda masabathi buyele ekhaya ngithi angiyindawo shukuthi I'm out of my mind mhlawumbe ngizabe ngekho right ekhanda ngishiye eSouth Africa kunekhaya ngihlala kahle kunayo yonke into. I understand yes ukuthi ufike kwelenye ilizwe uzothi enough is enough. Abantu baleleni uzokuphela abane kade ukuthi enough is enough. Abantu base South Africa mabathi bayema and angeke nibenze lutho. Nalama politicians aloka nikhohlisa ukuthi azon document they are lying. Aloka they put you first than their citizens. These politicians ngedudula
You were displaced. Kwakungekho nje manje at least ababashana basebenza peaceful march. Ngedudula we were displaced. Nathathwa nayobekwa emaholweni kwathwani be safe. Kodwa igovernment kunokuthi nithathini sekela masabhabha azange nithathe yanisa. Inthathe yanibeke emaholweni asemalokishini. Mayiqeda yabuya futhi masokuphelile indaba ze operation Dudula yazoni integrator futhi kulabantu laba nithi bazinophobic. Yanibusela futhi emphakathini. Lo xenophobic nibe senthi labantu labanikhathalela. Bese nithi banikhathalela labo bantu labo. Then sanithatha futhi sanamkela impilo yaqhubeka. You started again after 10 years. Niyaqala futhi kuma social media nikhuluma udoti. Then nivuso kunye futhi. Kuzaphela umash and mash niqale futhi. Angithi nisile emthethweni. Nisa kwamanye amazwe anise emazweni wenu. Nihlula abantu okufanele nibalwisa kufanele nibatshela idoti. Abantu abasizayo kaningi yazi bayakujikela. Umuntu omsizayo kaningi uyakujikela. Thina sibulawa ispirit of ubuntu eSouth Africa. Sibulawa ispirit of ubuntu. Sinisupport la support nakulabafundisi bama fake. Ithi masini support nabona ukuthi labo sontweni sebangena nasidlisa inyona nasidlisa inyoka nasidlisa nasidlisa amatshali nasidlisana. Nabuya nozoba izangoma ze fake nakhi ihlahla nasilahlisa ama 5000 egangeni ukuthi inyanga ithi phuseli 5000 ngento angebovu then uyelahlisa igangeni ungabheke emuva inyanga ithathe leyo mali. You become rich ngokuskema. Abanye ni rich nje ngathi nisiskemile nasiskema but we never cared. Abanye abanazindlu ncinca abafundisi namhlanje. Abanye solo kwahlaliswa emasontweni bathathola ama package. They have nothing because of foreign pastors. Then niyabuya futhi nina nizosithuka futhi. Kuthi yonke idoti enizenayo thina siyamkele. Yonke le doti enizenayo thina singenile sayi chance. Yonke le doti singenile saba nani kule doti yonke leyo. But an appreciate niyakwazi lokho. You don't appreciate. Sometimes you must learn how to appreciate. Kube letelo zama Pakistan bathengisela abantwana bethu shave but they still selling, we still buying in those shops. Bangaka abantwana abashonile badla ukudla ngama Pakistan but we are still buying in those shops because thina sinandaba. Thina sibheka ukuthi siqhubeke phambili ngempilo. Mara ungasiqali izweni lethu. Ungasiqali go to say enough in your country. Ama president wenu wena relaxile 53 countries nje a relaxile nje kumnandi anibukele. Labantu banemali bakhona lokunikhipela amabhanoyi. Bebamele ukuthi kube nama machine mash before nikhiphela amabhanoyi bathi nibuye ekhaya. Maniceda nithani. Why bangathatha ngale mali amabhanoyi bathathe balungise leyo country? Hayi. Balungisela ama country. Ama country 53 wonke ngempela. Senga relax ama president. Bavilaphe. Manokuthi siyavilapha. Kuvilapha ama president wenu. That's why ngicela all over ngapha because your presidents are lazy. Abafuna ukusebenza badle imali corruption yonke into bacolela ukuthi ukuhlupheke nina. They put them first and their families, they not put you first. That's why kusona namhlanje nina nocela nisilwisa kuleli zwe leli. Nocela nisilwisa nisikhipha la kuleli zwe. Nisihambisa la nabantwana bethu masinganiyekela natanasa. Nifikile sinamkele nabona kumnandi nathi ze banana country. Hey, South Africa is a banana country. Moyibona ukuthi banana country wayebongathuli. Uze ku social media ukhuluma udoti ukuthi it's a banana country. Hey nina niyaphapha man. Hayi niyaphapha nina nimbolaliswa lokuphapha lokho. Ngisakhuluma nana ngaba abashelthiwa ngeoperation Dudula abanye. Abanye namhlanje basahlele emaholweni na today ugovernment akanandaba nabo. Akanandaba nabo government. Wabafaka abanye emphakathini babuyela kisaphila nabo. Abanye still namhlanje basahlele emaholweni. Maybe it's been close to 10 years basahlele emaholweni abantu labo. Akathi khona ukuthatha abashelter ko Sandton babe ngamaneighbor ukuthi wakhe ugovernment wayangakhona ukunithatha ama politician anihlalise ko Sandton. Anibuyisa kithi futhi elokishini ebantwini abazonophobic. Hayi inzima lento guys. 90% yabantu abasebenzayo la eMzansi kuma department wonke waka government wonke sports, agriculture, education ama foreign. 90% abasebenzela belungu abasebenzela amandiya abasebenzela ama China ama foreigner. 90% yabantu abasejele lapha eSouth Africa ama foreigner. 90% ama partners abulala bobhuti bethu abulala bosisi bethu ama foreigner. And ugovernment awakufuna ukuthi kushiwo lokho. They are foreigners. Ama South African abekho employed. For example, ungaya esibhedlela. Esibhedlela uthola udokotela
bako Uganda azakutshela ukuthi I'm from Uganda. Mawuthi uyabheka ibhokasi doctor kana amaphepha. Udokotela onamaphepha ufunde for 7 years uhleli phasa akasebenzi. Kusebenza udokotela wangaphandle. Even nezikolo amathishere 90% amathishere amasebenza ama-foreign angena ama-documents. Amathishere asemzansi abuye emavasithi ahleli phansi. Nama-principal lawa aqosha abantwana bethu ezikolweni for just a little mistake. Ama-foreign. Qosha umntwana wenza grade 7 ahlale phansi kune youth lokhu ihleli phansi engasebenzi. Oloku yengeza uqosha abantwana ukuthi nabazongeza isihlalo sabantu abangasebenzi. They are foreigners. 90% abantu aba-own ama-company lapha eSouth Africa, they are foreigners. Lokho siyakwazi. And lapha eSouth Africa futhi kunekolo. Ikolo leso kuthiwa isikolo leso sifunda abantwana bokufika abangenama document. Wena wayibhalisa umntwana wakho kuleso sikolo ngikutshele uzofuna ama document. Kodwa kuthiwa isikolo sabantwana abangenama ID ababuya ngaphandle zikhona ikolo lezo and ezika government lezo kolo lezo ngitshele. Wena mathi ufunela umntwana esikoleni sa government kuthiwa angeke usuke extension bani extension 11 uyofunela umntwana extension 3 you must go to another a province uyofunela umntwana isikolo or uye kuSoweto mangabe uhlala isibukeni ukuthi hamba umfunele eSoweto asemthatha umntwana wa around kodwa ifo kona lifika lithathwe lingena phepha lingena next 90% futhi ama foreigner asebenzayo anamaphepha emzansi asebenza ngamaphepha abantu basemzansi. Kwathi wathazi post ukuthi sifuna abantu lapha abantu bafaka ama CV kugcwale thatha lawo ama CV la kuqashwa ngama foreigner. Impilo esesiyiphila lapha eSouth Africa. Manje nisitshela ukuthi sibe quiet. Manje nijabulele ukuthi Malema uyanimela Malema in 10 years back wayithi akandifuni nihambe. Ngoba sesamvotela thina ama South African. Makayibona manje ivote liyancipha usefuna ukundocumenta wala ama South African angena ama document angena ama ID. Usafuna ukuthi nimvotele manje thina useless kuyi in 10 years to come makabona ukuthi abakhona ukundocument ama South Africans ayalo uzothi nihambe ama politician fanele wazi siphila kulo mhlaba ama politician abanaqiniso umhlaba unje wonke ngenxa yawo umhlaba unje wonke abantu abacabangela bodwa abacabangela izisu zabo abangenandaba nomuntu. We are on our own. Mhlaba wonke. We are on our own. Isikhathi sokuthi uzobheka ukuthi politician izokwakhela RDP. Politician izocreate umsebenzi. Ayasekho leso sikhathi. Kufanele sizimele thina. Try to create jobs for ourselves. Sizakhela izindlu. Yazi and we can make it. Uthatha isikhwama nje 1 rand. Siyakhona ukusizana imali okushini bantu. Kunabantu abakhiza indlu ngedwa kufela. Masingahlala phansi sayenza isikhwama singayicreate imisebenzi eyethu yama South Africans. Masingabambisana thina ugovernment bangasabotage. We are on our own. Ukuthi uzothemba politician ukuthi ugesi uzoba right izosilethela ukuthi politician uzosakhela izindlela. Forget about that. Labantu babheka izisu zabo babheke nengane zabo. Ngitshela. Phila leyo mpilo ke manje mhlaba wonke jikelele. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thought below. Tell us what do you think after watching this video, and don't forget to like, share and subscribe. Kulongele, bye. See you on the next one.